ngiyibone indumezelo omcimbi ongaka. Nathi kade sihlala bese ngayitshela ukuthi ngase kube indumezelo engaka. Kube indumezelo abantu bajabule kumanje nayisabulalana nje. Zicela ekhulwini izingoma eziyingxenye yalomkhosi. Eyononyaka ifaka nefolo lomaskandi. Abantu baphume ngobuningi babo bazobona ingoma Kazwelonke, bazobona ifolo lomaskandi. Zichithiwe, zibondiwe, akubona ubumnandi bento lobo, angiyazi ngisho. Konakele ePeoples Park, ingoma Kazwelonke, into esakhula idelelekile, igidwe endlini kaLondo ongenamawindi, kuvalwe ngesidwedwe, embotshana encane, ukunuka endlini, ijuluko, ugida intombi nensizwa. Namhlanje ibiza bonke abantu, namhlanje ingoma inkulu. Ingoma Kazwelonke ihlanganise wonke umhlaba jikelele. Iy'nhlinto, zinhle iy'nsizwa, sigijima nensizwa eseyikhulile, osomnandi esabeka nomfowanduzwe empila phana, u-Alo mfowamgube, nangu uKhihlima lahle mfowasibiya. Cha bafowethu, iy'nto lento esiyibonayo. Kukhona abantu abangasazi induna yini, abazi ukuthi ikhona inkosi, baza amakhansela. Kanti induna ibalulekile, igoso libalulekile. Ngeke uzokuthiwa igoso lidwe ngulilo, ngeke uzokuthiwa insizwa ogida ingoma idwe ngulilo, kodwa unsonsi nje engenza noma yini. Ingoma ibalulekile kakhulu, yona ezovuselela ubuntu kubantu. Abaxhasi bengoma kukhona kubona umasipala weTheku nowaseJozini. Akukafiki la khona okufanele ngabe sithi sesifundile khona, ngoba lo mcimbi oyenzeka la uyinselelo ukuthini sithi ngabaholi bemphakathi, ngoba abantu bakithi bayayithanda into yesintu. Njengoba begcwele kanje, usho ukuthi ake sibuyele emuva sekwenza homework ukuthi iliphi igxalaba neqhaza esingalibamba ukuthi lento yesintu siyifake kubantu abasha. Uchaza inkundla sekungena umshosha phansi. Phusha moya.